Wow, bashana, bashana. Kushobile bashana, uKelly Khumalo, uqhamuka saqokhela ngento bashana eyogibela estage koDandi bashana. Bashana ephethe ibodyguard bashana. Insizwa oyibonayo nje ukuthi hayi umgavi. Idlintile lento womshana iphethile imehlobovu iready ukuthi ingene emphakathini lapha nesixukwini ngebhuzu womshana. Izamule lonto bashana ishinqibhopho ishindolontshi kundiza ugebhezi endodeni kushube bashana. Uyayivikela bashana uKelly Khumalo kulandela ukuthi nina bashana noAdvocate Thefo nathi uyena wahosha uSelina wawubasa laphana uSenzo Meyiwa kwamshubela uSenzo Meyiwa bashana. Manje usethola ibodyguard ukuthi nibeke izandla zeni laphana womshana enotwayi kuyena nkosiyami nimtapune akukho ukubambisana ezweni bashana isazo sholonto bashana. Lo kyo plam Thuqas ubecula igospel bashana kumele ngabe uthembe kuNkulunkulu ngoba ucula umusic kaNkulunkulu kodwa ubethemba ibodyguard.